Nginibingelele nginamukele kuyona i-channel wengane zakwethu. Uma umusha ngiyocela ungakhohlwa ukusubscribe uphinde ulike le video esiyipostile. Bafowethu la nginiphathela udaba ke lika Dr Malinga esilizwe kona lapha ke kulona ke uhlelo ke uKhozi FM. Lapha ke uDr Malinga ubehambele ke izwe laseZimbabwe ethi uyoperforma khona, kodwa ke watholana ke nezimbila ithutha ngenkathi ke kutholakala ukuthi kunamaphepha angawaphethe ke okungena kulona lelizwe, kwagcina ke ebuyiselwa emuva ke kulona ke i-airport. Kodwa ke uma ebuyela lapho ke ubedinwe egane unwabe ke uDr Malinga, noma bemofarisha ukudla uvele wadubela kukona ukudla wathi ke cha, nginikene ukudla kwangempela, nginikene ke ama-sandwich abe u5 khona lapha ke bemofarisha wona ke amabili, bembuza ukuthi ke udinga amangaki kahle kahle. Kodwa ke bafowethu okunye nokunye ke ake sixoxe kwi-comment section, ngoba kahle kahle kufanele ukuthi ke ama-artist ayiqaphelisise lento ke yezinto zokuhamba, noma ngizothi ke ama-passports nani konke nje nikubeke ohlelweni kunokuthi ke kulungile yini. But ke okunye nokunye asihlangane kwi-comment section. Danko.